Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile abanye abasebenzi ngenkathi kushona umsebenzi ngesikhulu ihluku endaweni abebesebenzela kuyona imbozwa inhlabathi. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginambukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijone leli khasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Indoda eneminyaka elinganiselwa ku40 egqitshwa inhlabathi endaweni yokwakha eMasgrave eThekwini. Ngokusho kukaMnumzane Jared James nokhulumela uphiko lweziphuthumayo als paramedics medical services. Isigameko lesi uthi senzeke emgwaqeni uSomo. Uthe abezimo eziphuthumayo enkampanini yabo kanye nezicisha umlilo zomkhandlu weThekwini uthe mabefika endaweni yesigameko bathola abasebenzi balenkampani bezama ukuhlenga lo owesilisa uthe wagqitshwa inhlabathi. Abezimo eziphuthumayo beAls paramedics nezicisha umlilo zomkhandlu weThekwini bafike bangenelela bayikhipha yona le ndoda. Chaza yena uJames uthe abezimo eziphuthumayo bamhlolile wesilisa kodwa bathola ukuthi ubevele eseshonile. Okwamanje izizathu eziholela ukuthi agcineke eze egqitshwe inhlabathi akwaziyo, kodwa amaphoyisa abhizi asaphenya lona lelicala. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Sithi duduke kubangani bakhe nomndeni kanye nehlobo. Sengathi ke ningalala ngenxeba. Ngizofisa ke mina bafethu ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje, ungibambeke evidweni elandelayo.